Sanibona zingane zakwethu, umthandeni lo umfana kaManqele. Bafowethu ngokukhulu kwizithoba phambi kwenu. Ngiyazi bafowethu ukuthi-ke kulezi insuku abantu abaningi balindele ukuthi ngikhulume mhlambe nge-album kaMthandeni ka-SK. Okuyi-album eyenze kahle kakhulu ngonyaka ofileyo bafowethu. Ngikhuluma nje sine-multi platinum. Bafowethu i-album ikhona iyeza. Sibhizi kumanje nje sibudo nomfoka Ndlovu. Siyapheka zizovela zonke inhlelo ukuthi iphuma nini ngasiphi isikhathi, kodwa njengamanje angizile ke ngalokho ngize ngesimo esibhebhethekayo engifisa ukuthi sisinqande. Sibukeka siphuma kakhulu esandleni njengomholi, njengomuntu oyi-public figure, njengomuntu oyiqhawe one-following eningi. Ngiyafisa ukuthi ngiphakame ngiveze uvo lwami lokushweleza nokuxolisa nokwehlisa imimoya kubona wonke umuntu waseNingizimu Afrika olandelela izindaba noma izinto ezithinta uMaskandi, ikakhulukazi ke noMthandeni uqobo okuyimina. Bafowethu kunomama wengane yami la okuvela ukuthi ugejene nesoka lakhe nomkhwenyana wakhe oyinkomo wamalobolo. Bafowethu lesasimo lesiyana sibhlungu kakhulu. Angifisi loba buhlungu ukuthi behlele noma ngabe ubani okhona phansi komthunzi welanga, ngoba nonke ningabafowethu, nonke nizingane zakwethu, singabantu kahle singabandawonye. Ukuthi ngoba nje sasilokhu sihlukahlukana ke sagcina singabantu sibaningi sigcwele kumhlaba, kodwa sisuka ndawonye, siyinzalo ka-Adam no-Eva. Bafowethu ngifisa silekelelane, sikhuzaneni ekuthenini singahlekisi kakhulu ngalesa simo, kodwa sizame mhlambe ukusimbambatha, sizame abantu besifazane ngokode. Ngiyacela ngenelele kakhulu abantu besifazane, nganigcina ninamandla. Ngicela nilekelele omunye umuntu wesifazane owehlelwe yishwa elimehlelile. Angiyena nakancane umuntu onenhliziyo embi, nomuntu onobubi nonenhloso zobubi. Kungiphatha kabuhlungu ukuthi umkhwenyana kamama wengane yami uthe mayijamba ethatha ifoni wafica wathola ukuthi umama wengane uthumela amanudi mhlambe naye ikhumbulele njengaleso sikhathi lokho akukhumbulile kwamzukwane, okuyinto eyenzekalayo futhi eyimpilo bafowethu leyo. Ngoba nani bafowethu bodadewethu bantu besifazane lapha emakhaya, nani niyakwenza ukuthi umuntu enesoka lakhe lapha uthola ukuthi uthumela amanudi nje kunomuntu nje adladlala naye ukuze ahleke nani, kodwa ukuthi anikabanjwa. So ngoba ningakabanjwa ke ngizama ukuthi bafowethu ukugula kwenu kuyafana, nihlukene ngamawodi kuphela esibhedlela. Ngicela ukuthi nilekelele umuntu wesifazane uma nibona izinto ezithile kuhlekiswa ngaye nani, nimlekelele, ngoba leyo nto izolimaza nina futhi ekugcineni iphinde ilimaze nathi, silimazele ubuntu nokuphila kwethu singabantu. Umhlaba ushintshile kakhulu manje. Phambilini bekwaziwa ukuthi uma uganwa wakho umuzi kufanele uthole itshitshi ushele emfuleni uqonywe, bese kuthatha ke itshitshi bese lenza umakoti. Njengamanje sinemizi esiyibonayo emakhaya, imizi bifa nemizi bisihlekwa, isiyinhlekisa kubantu abangena nembeza, kuthiwa iyafa. Kufike umama wengane efike engene nengane emshadweni, afika uvuse lo muzi. Sicela ukuthi singalibulali ke leli record elihle kangaka senilenzile bomama, baby mama, nilenza emzini yabantu, nifike nakho imizi efile, nishintshe ngisho indoda othola ukuthi isingenwe isigxile kakhulu ophuzi noludakwayo, kubukeka ikusasa lalo lifephala nokusebenza kwayo kungasacaci kahle. Fike niqoqa indoda, iqonda indoda niwakho umuzi. Le record elihle nilenzayo, izinto ezinhle enizenzayo ningobaby mama emzini yabantu, siyayibona bafowethu futhi siyayibonga futhi siyanibonga. Kuyakhombisa ngempela ukuthi kwakusuke kwenzeka amaphutha ukuthi uyazala kanti uzalele umuntu ongelona iphakade lakho. Siyafisa ukuthi linganqamuki lelo record elihle, lingaphazamiseki, lingamosheki ngoba iningi imizi emile ngalokho.
ngomama bey'ngane, ngobhebe mama. Siyafisa futhi ukuthi ubuntu bande ebantwini, sifisa ukuthi kulekelelwane. Bese ngicela futhi nomkhwenyana lo weyinkomo ukuthi makwenzekile wadibana nento enjalo okwenzekile noma wakhona ukubonayo kusolayo, ahlise umoya, angahlohlwa ngabantu, angaphiki nama-social media lawa, ngoba ama-social media anendlela yawo. Abe yindoda amele izindaba zomuzi wakhe, njengoba isemloboleke udadewethu, aqhubeke futhi ngoba kunanomntwana omncane nje ozayo, ozolama umpumpu. Siyafisa ukubabona beyifamily enhle, ukuze nalo mntwana ozayo ney'nkomo angabe sayilanda, esale seyiyeka nje inkomo laphana, ephinda alungise futhi axoxe noma nowakwakhe, bebonisane nje, bebambisane, beyilungise lento. Amaphutha enzeka kumuntu, besibabone beqhubeka. Singajabula kakhulu ukuqhubeka futhi sibabona lokho bevela lapha enkundleni bedansa, befaniselene ngengoma kaMafikizolo ethi uyabona lona owamanje-ke ngathi nguye lo, uyabona. Sibona kuyinto enhle kakhulu lokho, akusandile futhi akwandile. Siyabadinga abantu besilisa abanothando olunjengalolleya nsizwa, abakwazi ukuthatha umuntu wesifazane enomntwana nenye nelinye ijongo, bemnika uthando, beze bekhiphe ney'nkomo bemlobole. Singiyazi ukuthi khona amaphutha lapha nalapha nakhona uthola ukuthi enzeka, kodwa iphutha lenzeka umuntu bafowethu. Ngicela ukuthi ibe ncane bafowethu, ushwele kubalandeli bami kakhulukazi. Ngicela ukuthi nje bafowethu ushwele, umuntu naye loya ingane yazalwa njengani, uyabona. Bafowethu ngiyacela ukuthi ngempela umfowethu lo amele nje into yakhe, ayeke inkomo lapha engabe sayilanda, ngoba vele kunani ingane vele lami umpumpu ezayo naye umpumpu futhi. Mangigcina ngamlobolanga mina, ngingagcina ngibapha futhi naye mhlambe, ngoba vele ubhile ongakukhona ngokwesintu. Umkhwenyana lo mfokabani lo malobola lo weyinkomo egcine enomndeni nefamily, engahlohlwa ngabantu. Abantu bayohlale behleka, abantu bayohlale bejabula, abantu bayohlale benjalo, kodwa nabo baney'nkinga zabo. Ngiyafisa kakhulu bafowethu ukuthi engathithi singaqhubeka sibe nokuhloniphana kuleso sigaba. Abantu besifazane bayabulawa, omunye umuntu wesilisa mayifica amanudi kanje efonini yomuntu wakhe, mhlambe ethumelela i-ex, omunye uthatha isibhamu adubule, athathe ayidubule naye futhi. Sibuke izimo ey'shaqisayo lapha ey'ndabeni ko-television. Ngiyayibonga leya nsizwa ukuthi ayikwenzanga lokho, kodwa idle igwinye kubaba. Ngokwenza lokho-ke kukhomba ukuthi indoda yona kahle kahle enezigixagixa zothando, esengakwazi futhi ukuthi iphinde futhi ilungise izinto, izimo yiqhubeke, iqoqele nomntwana yonke into nomuntu wayo, ingamlahli, ngoba uma imlahla izobe imlahlela kabi. Ngiyafisa nje kakhulu sibambisane kulokhu, bagile kwanele, baney'zathu zokuthi bebegiyelana, kodwa ngamanje ngiyacela ngithi shwele. Mina lapha emhlabeni ngangizele ukuzojabulisa abantu, ngangizele ukuzoba umngani wabantu, ngangizele ukuzophila kubantu. Ngicela abafowethu ukuthi lokho enganguzele ngiqhubeke nakho futhi. Angeke ngithi ngiyibhungu elisha nginogazi nginje bese ngiyiqhenya ngokuchamela iy'baya zamanye amadoda. Sikhona sakithi emdletsheni bafowethu, ihlazo asole sabe ihlazo, nangokuzayo sifunde emaphutheni ethu. Ngiyacela kakhulu bafowethu, angimlawuli futhi ngeke ngishayele umthetho, nempilo eniphilayo lapho nezinto enifisayo, kodwa bafowethu nabo bangabantu laba bantu, uyabona. Ngiyacela bafowethu kakhulu ukuthi nilekelelane nami, siwunqande lo mkhuba, sixoxe ngezinye izinto, siqhubeke impilo iye phambili. Sekwanele-ke i-album iyalunga njalo iyeza, isingaphuma noma yinini, ngoba kuyalunga konke, kuyahlawuleka nani, kuyahleleka konke. Bafowethu sibonge kakhulu, sibali
umfuyi wey'nkomo, siyafisa ukubona nomakoti Ntanza ngengoma kaBhuti Mafikizolo.